Unento engahlali kahle nami whenever nginayo imicabango about this, because siyacabanga sijulisa abantu. Uyabona njengoba kukhona ukudonsisana and siya emajikeni manje, siya ngasemajikeni, kusele less than 12 months ngikuxoxele, less than 12 months kubo 2026. After that kuzobe sekwaziwa ukuthi sekuyavotwa ke manje, sekuvotelwa labantu ekuthiwa amakhansela. And believe you me, yabona la kulama position epolitika la awi ground level, weba futhi ningezwani ngabantu benikhohlisa, it's dirty. That's where la okungcole khona kakhulu, ila kugcwele khona abantu abama dictator who wants to dictate things ngendlela efunwa yibo. And ke if you stand on their way uzofa. Uyabona into mina engiyishoyo ukuthi yabona mangase sihlangane sithi sibambane sithi kanje, sihlangane ezumkhonto wesizwe, siyoyazi enemy makuukuthi khona othola isibhaka, so besazi kahle ukuthi into eqhamuka kwamanye amaqembu ayiqhamuki ngaphakathi kuthini. Kodwa yabona if kuukuthi sizoqhubeka kube nabantu abafuna ukuthi baphusha ama-agenda wabo, webafowethu, sothi siqhululwa ngenhlamvu, siqhululwe ngenhlamvu, sishawe singazi nanokuthi induku iqhamuka ngakuphi, ngoba kwayithina ngaphakathi sibhekene ngeziqu zamehlo. Yabo leyo nto ihlezi ngine concern yayo, awukwazi ukuthi ukhoze ama squabbles afana nalawa ngaphakathi eqenjini lakho kube sekuya ngasemajikeni ukuthi kuvotelwe amakhansela. And wonke umuntu ola la MK akekho omkhulu kunomunye, Xobo akekho, sonke siyalingana la MK, and la MK wonke umuntu une potential ukuthi angaba yikhansela, wonke umuntu une potential ukuthi angalentuzwa angafakwa ekutheni angene kwi council lapha kuma region. Wonke umuntu une potential ukuthi angaleader kwi sub region, angafakwa ngisho kwi PEC, angangena ngisho kwi national, injalo nje komkhonto wesizwe. So akekho ozolo ezositshena ukuthi hayi yena wazi kakhulu la kumkhonto wesizwe. No, akuzuba njalo, uyabo, akuzuba kanjalo. So ungazuza uzuyitshena ukuthi wena iposition uzuyitshena into yami, akusiyona yakho, eqembu lo position. And yazi bafowethu into engizoyicela kunina, ake niye kulonibhekene ngeziqu zamehlo, ngoba isitha sizongena phakathi kwethu kanjalo and isosiqhulula. Liyokhala ikhanda bafowethu, ningakhohlwa. Bosishafa futhi abantu base South Africa, ke imeda la eSouth Africa intanyana encane, ushawa nje kuphele kanjalo, uyabo. And if kuukuthi akuboni lokho, kade ungabi victim wena okhoza zona bona la uma squabbles, kade ungabi victim kwayiwena, ngoba kungenzeka kube ukuthi njengoba upheka amanzi nje, ubilisa amanzi ukuthi hayi ngiyasifuna lesa sikhundla, laba bama potential fanele ngibadubule ngibabulala, basoba. Ngoba kungenzeka kube ukuthi nomunye welinye iqembu uyabona ukuthi umuntu ozoba inkinga uwena, asha kubhunyele naye ngamanzi ashisayo. La ngithi uyayibona lonto, gcine sekungaziwa ukuthi induku iqhamuka ngakuphi. Injalo ke indaba bafowethu, which is why yabo so ipreacher lento izifike kunini. It's why kufanele kube ukuthi sihlangene, si interwoven as umkhonto wesizwe. Bafowethu yabona around lesi sikhathi last year, sasihlangene sithe kwakuthiwa siye endaweni ukuthi kuthiwe qhu sambe siye khona. Yabona manje sekuya ngasemajikeni. Bafethu ngiyanitshela, and kungakhona nje ukuthi sothelwa induku mhlambe leyo ukuthi soshawa physically sibulawa. Singathelwa induku ngisho nayi opposition mawukuthi usanhlaka, asizazi ukuthi kufanele siyephi, yabo. So ke mina into engiyicelayo kunina bafowethu, ake ukuthi kunama squabbles ke nihlale
nizama ukuthi niwalentuza niwasothe out kusa early as like manje sithi kuyofika uJune sekulungile. Yes umkhonto uyayicleana kodwa into esizofanele ukuthi siyenze nathi awuthi uyiclean umkhonto nathi sibe sibuyela unembeza ngaphakathi ukuze uthi uyicleana nathi sibe siyiclean ngaphakathi. Into engcolileke ayihlalelani. Yabo into engcolile neclean ayihlalelani because le engcolile izongcolisa nale clean. So engakho kufanele ukuthi iclean nathi ngaphakathi ukuze sibe neconscious right. Uthi noma uyiclean umkhonto uyiclean uthi mosufika ufike kwi-foundation e-right e-flat ngendlela e-right elingana ama-side wonke. Yabo ngibonge bafowethu. I hope ukuthi kuzozwakala kulento engiyicelayo.